uHabakuki wesithathu. Umkhuleko kaHabakuki umprofethi ngeShigiyonothi. Jehova, ngizwile umbiko ngawe. Ngiyesaba izenzo zakho. Zivuselele phakathi kwale minyaka. Wenze ukuba zaziwe kule minyaka. Ukhumbule umusa nasolakeni. uNkulunkulu uvela eThemani. Ongcwele uphuma entabeni yasePharani. Sela. Udumo lwakhe lusibekela amazulu. Nomhlaba ugcwele indumiso yakhe. Kuqhamuka ukubengezela kunjengokukhanya. Imisebe ivela esandleni sakhe. Efihla lapho amandla akhe. Ngaphambi kwakhe kuhamba isifo. Amalangabi aphuma ezinyathelweni zakhe. Uyema uzamazamisa umhlaba. Ubuka uthuthumelisa izizwe. Izintaba zaphakade ziyahlakazwa. Namagquma amandulo akhothama yizindlela zakhe zaphakade. Ngibona amatende asekushani ephansi kosizi. Izilenge zezwe lakwaMidiyani ziyathuthumela. UJehova uyathukuthelela imifulana. Ulaka lwakho luvuthela imifula. Nentukuthelo yakho ulwandle. Lokhu ukhwele amahashi akho. Nezinqola zakho zokunqoba, na? Umtsalo wakho uvele obala. Wambuliwe. Usuthile ngemicibisholo yesambo sakho. Sela. Uqhekeza umhlaba ube yimifula. Izintaba ziyakubona zithuthumele. Isikhukhula samanzi siyadlula. Uthwa luzwakalisa izwi lalo. Luphakamisela phezulu izandla zalo. Ilanga nenyanga kwema endaweni yakho. Ngokukhanya kwemicibisholo yakho egijimayo. Nangokubengezela kwemikhonto yakho ecwebezelayo. Udabula umhlaba ngokuthukuthela. Ubhula izizwe ngolaka. Uphumela ukusindiswa kwabantu bakho. Yebo, ukusindiswa koGcotshiweyo wakho. Uphohloza uphahla endlini yababi. Wambula isisekelo kuze kube sentanyeni. Sela. Ugwaza ikhanda lomholi wabo ngeyakhe imicibisholo. Lapho besondela njengesivunguvungu ukungihlakaza. Bejabula njengabayakudla ompofu ngasese. Unyathela ulwandle ngamahashi akho. Inqaba yamanzi amaningi. Ngiyezwa kuyathuthumela okuphakathi kwami. Izindebe zami ziyaqhaqhazela ngenhlokomo. Ukubola kungena emathanjeni ami. Ngithuthumela endaweni lapha ngimi khona. Ngilindela usuku lokuhlupheka ukuze kukhuphuke lokhu. Okuyakucindezela abantu. Noma umkhiwane ungakhahleli. Kungabikho izithelo emvinini. Umsebenzi womnqumo uphuthe. Amasimu angavezi ukudla. Izimvu zinqunywe esibayeni. Kungabikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova. Ngijabulele uNkulunkulu wokusindiswa kwami. uJehova, inkosi yami. Ungamandla ami. Wenza izinyawo zami zibe njengezezindluzelekazi. Angenze ukuba ngihambe ezindaweni zami eziphakemeyo. Kumholi wokuhlabelela. Ngokuphu.